of time, he is the father. He is the father not of life abundance, but he is a father in the body of Christ, as the Church of Jesus Christ. South Africa, we are so honored to have him as our senior. He is the father who was preaching while we were young at school. Namhlanje ngicela bandla likaNkulunkulu samukele emzimbeni kaKristu, not a KZN, not a South Africa, but even outside borders. Ake senze umsindo samukele ikhehla Bishop FBC in Jesus' name. I shall stand again, sitting in the Jalo sethuza ukuthi asindawo Nkosi ungakaqedi ngathi. Jalo sethuza ukuthi asindawo uNkulunkulu engakaqedi ngathi. Singahlala phansi. Angibingelela kakhulu His Grace Bishop Thelezi, yena Thelezi nabonke asebenza kanye nabo. Ngibingelele i-Fivefold Ministry yonke ekhona. Ngibingelele bonke abafundisi, ababishophi, sibingelele bonke obaba, omama, wethu, odadewethu egameni leNkosi yethu Kristu Jesu. Sibingelele ama-supporters ale great revival ye-restoration, u-Apostoli uLung M, olapha e-ofisini lika-Premier. Sibingelela nonke abahlabelelayo, labo ama-artist, everybody bazalwana, sibingelele egameni leNkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Sifunda incwadi kaMark chapter number 10. I will be very short. Incwadi kaMark chapter number 10, siqala ukufunda verse number 46. Sekuthi angiphume lapho ukuthi kwakwenze njani sinikelwe singekho. That was too much. Bese ngithi umpostoli akavale, wathiwa nama ngize. Verse number 46 ufundeka kanje, khona bafika eJericho, kwathi esaphuma eJericho nabafundi bakhe nesithuko esikhulu, indodana kaTimewu, uBhatimewu, isincebi esiyimpumputhe, wayehlezi ngasendleleni. Wathi ukuba ezwe ukuthi uJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Wathi ukuba ezwe ukuthi uJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Abaningi bamkhuza bathi athule, kepha kwayikhona wamemeza kakhulu ethi, ndodana kaDavide, ngihawukele. Wayesema uJesu wathi, mbizeni. Bayibiza impumputhe bathi kuyo, yima isibindi
usukume uyakubiza. Yayisilahla ingubo yayo yaxhuma yaya kuJesu. Yayisilahla ingubo yayo yaxhuma yaya kuJesu. uJesu washo kuyo wathi, ufuna ukuba ngikwenzelele na? Impumputhe yathi kuye, Rabuni, ukuba ngibone. uJesu wathi kuyo, hamba ke, ukukholwa kwakho ukusindisile. Yayisibona khona lapho, yamlandela endleleni. Kholwa kwakho ukusindisile. Kholwa kwakho ukusindisile. Kholwa kwakho ukusindisile. Kholwa kwakho ukusindisile. Yayisibona khona lapho ngenxa yokukholwa kwayo. Yayisibona khona lapho, yamlandela endleleni. Baba, izwi lakho liphilile, lenamandla khuluma ngalo kule mzuzwana, in Jesus name, amen. Amazwi akhulunywa uJesu wakhuluma kule mpumputhe, uthi ukukholwa kwakho, ukukholwa kwakho, ukukholwa kwakho ukusindisile. Lesingesi lithi, your faith has made you whole. Your faith has made you whole. Bese lithi ke yayisibona. Ngithanda ukukhuluma ngokufushane ngokukholwa okunikeza ama results. Faith that brings results. Uma uzobheka into okuthiwa ukukholwa, awukwazi ukuyiqonda until ufike encwadini yamaHebrew chapter number 11. Ngoba kumaHebrew chapter number 11 verse number 1 lithi ukukholwa ukuqiniseka ngezinto ezethenjwayo, bese lithi kuyiqiniso lezinto ezingabonwayo. Amanye amagama abakholwayo baphila kwenye level yethemba, ne level la khona izinto zingabonakali. Kusho ukuthi ukukholwa kungamandla okwenza izinto ezithemba zibambeke, futhi ukukholwa kungamandla adownloada izinto ezingabonwayo zize ezweni elibonwayo. So ukukholwa ivesi likuveza kahle encwadini yamaHebrew chapter number 11 verse 1. Ukukholwa ukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, futhi kuyiqiniso lezinto ezingabonwayo. But more than that, uma uya encwadini yabaseRoma chapter number 10 uzofunda uverse number 9 lithi, ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo. Ngoba lento yokukholwa akufanele nje igcine enhlizweni, kufanele iphume ngomlomo. Ngoba uma isiphuma ngomlomo kuba khona izinto ezenzekayo. Ukwenzeka kwezinto akwenzeki ukukholwa kusesenhlizweni, ngizothi kuzoshumayeleka. Uma ukukholwa kusesenhlizweni izinto azibonakali. Khulula into esenhlizweni uyikhiphele emlonyeni, then uma iphuma emlonyeni ihamba iveze izinto ebezingabonwa nezinto ebezingathinteki bese ziyathinteka. But uma uza kuyo leyo ncwadi ufika kuverse number 17 lithi uRomans chapter number 10 verse number 17 lithi ukukholwa kuza ngezwi, bese lithi kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. Amanye amagama lisinikeza indlela yokuza ukukholwa, indlela okuveza ngayo izinto.
usho ukuthi ke sekufuneka noma ubani asuke eduze kwabantu sonke isikhathi abazo-adbotha into efakwe yizwe enhliziyweni. Kufanele ubakhethe abantu mhlawumbe simtshele ukuthi kuyo yonke leminyakana esiphilile uphila ngokubakhetha abantu basondeza kuwe, ngoba ngeke usondeza bonke oTom no Dick and Harry. Kukhona abantu abathi uma basondeza eduze kwakho babulala into yakho, kodwa khona abantu abathi uma besondela noma bengashongo lutho bakutshele izwi bathi asikho isikhathi esilungisiweyo salungiselelwa impilo yakho esiyophumelela. Abazokhuluma bathi akukho kungenzeke kuye yena yedwa, bathi akukho okunzima kuye. Uma besondela basondela benze into engaphakathi ukuthi izalwe, kanti khona bathi uma besondela bayiphunzise into ebekwe uNkulunkulu empilweni yakho. So ukukholwa kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. But you know, ukukholwa kukhona izinto kufanele kufike kuzo. Nizwe ngathi ngiyavala manje. Khona izinto kufanele kufike kuzo ukukholwa. Ngamanye amagama ukukholwa kuhambisana nokuthi uNkulunkulu omkhonzayo umaze ngakanani. Ngoba uNkulunkulu wakho omkhonzayo encane, so uNkulunkulu wezinto ezincane, kodwa uma umbheka emkhulu uba nama-results amakhulu. Ama-results avezwa indlela umphesiva ngayo, indlela umbona ngayo uNkulunkulu wakho, iyona ndlela ozokwamukela ngayo ama-results. Uma sobheka incwadi yamaHebheru iyona nje iyodwa imveza uJesu emkhulu kunezinto ezibalwayo. Number 1, ku-chapter number 1, imveza emkhulu kunabaprofeti. That is why sizozwa ethi uNkulunkulu wakhuluma kuqala ngabaprofeti, kodwa manje usekhuluma ngendodana yakhe. Imveza uJesu emkhulu kunabaprofeti. Noma abaprofeti sibadinga ngoba abaprofeti bangezinye zezipho ezidingekayo ebandleni, kodwa akufanele si-elevate izipho zifike kwi-level kaJesu. Mkhulu Jesu, mkhulu kunayo yonke enye, mkhulu kunabaprofeti, mkhulu kunabapostoli, mkhulu kunabo bonke abantu abaziwayo, mkhulu kunopopu. uJesu mkhulu kunabo bonke abantu abaziwayo. uJesu mkhulu kunabaprofeti. But number 2, imveza emkhulu kuney'ngelosi. Imveza emkhulu ngangabuza abanye abazalwane ukuthi ungakhethani ukuba uwe nokuba ingelosi. Abanye bathi mina ngakhetha ukuba ingelosi ngoba ingelosi ingena noma ikuphi. Ngathi mina ingelosi isuka ingena noma ikuphi ngenxa ukuthi ithunyelwe kimi. Suke ithunyelwe kimi. In other words, uJesu uvela emkhulu kunezingelosi. But more than that, uvela emkhulu kunemhlatshelo. iBhayibheli lithi imhlatshelo eyinikelwa unyaka nonyaka, kodwa lithi iBhayibheli uJesu sengenile kwabakanye wangenela bonke ngoba waye umnikelo ophelele, mkhulu kuneminikelo, mkhulu kunemhlatshelo, mkhulu kunazo zonke izinto ezazaziwa. Uma incwadi yamaHebheru imbheka ukuthi imenza abe
uzombona uma eseyikhuluma lapha ku chapter number 13 verse number 8 bese yithi uJesu Kristu nguye izolo, nguye namhlanje, nguye kuze kube phakade. Ake ngimemezele stadium ukuthi before kube khona into bekukhona yena, and namhlanje kusekhona yena. Namhlanje kuvele i-Antichrist uzobe esewuye uJesu mkhulu. Angazi ngayisho kanjani lena namhlanje le-stadium ukuze zonke ezinye izinto obucabanga ukuthi zinamandla uzibone zincane, kodwa emkhulu Jesu. Engathi ungathinto sethusela uthi mkhulu Jesu, mkhulu Jesu, mkhulu Jesu, mkhulu Jesu, mkhulu Jesu, mkhulu Jesu. But you know, uma kufike la khona umazi emkhulu kunezifo, izifo ziyabhawa. Uma umazi emkhulu kunenhlupheko, inhlupheko iyabhawa. Uma umazi emkhulu kunezitha, izitha ziyabhawa. Uma umazi emkhulu kunabathakathi, abathakathi bayabhawa. Uma umazi emkhulu kunosathane, usathane uyabhawa. Uma umazi emkhulu kuna wonke amandla obumnyama, inyanga nezangoma, umazi mkhulu, zonke lezi zinto ziyabhawa, ziyabhawa. Kuthi angimemezele South Africa ukuthi alikho igama elikhulu njengegama likaJesu, alikho igama elinamandla njengegama likaJesu. Awekho amanye amandla anamandla kunamandla evangeli. Ivangeli liphethe amandla. Anginamahloni ngaleli ivangeli ngoba leli ivangeli lingamandla. Leli ivangeli alinawo amandla, liwo ushandeke phayanda. Leli ivangeli liwo amandla. Namhlanje nemini liyangena liyahamba lingamula ukufa. Leli ivangeli igama likaJesu liyaphilisa, liyakhulula, livule iminyango. Let's go to this man. Lendoda le ibe nenhlanhla ukuthi ihlangane noJesu isedolobheni layo iJericho. Now uma uzobheka la iBhayibheli lemchaza lo bhuti lo, lithi igama lakhe uthi uBhathimeyu, indodana kaThimeyu. Uma uzobheka lamagama umehluko i-prefix. I-prefix yakhona endodaneni uba, eligama elithi ba lisho the son, indodana. Leli lithi Timaeus lisho the blind man. Amanye amagama kwangesiwona amagama akhe abo lawa. Kwangesilona igama lale ndodana uBhathimeyu, kwangesilona igama lalo baba uThimeyu. Babe babiza ngesimo. Ngizwa namhlanje ntambama izimo ziyaqhakeka. Namhlanje ntambama izimo ziyawa. Ungene kuleli yasango bekubiza ngesimo, kodwa uzophuma kuleli yasango inkazimulo kaNkulunkulu ihleli shanga phayatha. Uma bethi lendoda le uBhathimeyu babesho ukuthi indodana yempumputhi. Bethu babu wakhe uThimeyu kusho ukuthi uThimeyu naye wayempumputhi. Uma uzofunda history yakhona
khona enye indoda ebhale kakhulu history okuthiwa uJosephus, uprofessor Josephus, uthi kulomndeni kusukela kudala kwakuthi uma kuzalwa ingane yomfana izalwe ngabona. Kwakuyisiqalekiso, there's a restoration. Ngizwa ukubuyiselwa. Sengazathi kuleli khaya kwakuthi njalo uma kuzalwa umfana azalwe ngabo kodwa nikhona abazalwane. So yehla lento yazi yafika kulo baba kuthiwa lo baba lona ngelinye ilanga wathatha le ndodana yakhe lesi siqephu seBhayibheli esibiza ngoBhatimeo, wayithatha waya ethempelini. Wathi mayifika ethempelini kwafundwa iscripture, kwathiwa umoya wenkosi uphezu kwami, kwakuba isandla sikaNkulunkulu, umoya wenkosi uphezu kwami ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu, kuvuleke amehlo. Come on, kuvuleke amehlo ani bazalwane. Lo baba wajika wabheka indodana yakhe wathi noma sinesiqalekiso la ekhaya, isiqalekiso sokuthi onke amadoda wabona, kodwa ngiyacela noma ngafa mina ngicela wena umlinde lo Jesu. Baba lo Jesu mshaya efika, enye yezinto azoyenza ukuvulwa kwamehlo. Ngoba ngakabi uyena uJesu, amehlo empumputhe zala ekhaya engakavuleki. Kuyobe ngakabi siyena uJesu uma lesiqalekiso sala ekhaya sengakanqanyulwa. Kuyoba siyena uJesu uma izinto ezasihlahlekelayo sengakaboya dadaba. Njalo sethuzane kwakho ukuthi mase kufike yena nalokho ubophe wena kuyanqamuka. Uma sekufike yena nalokho kuhlupha wena kuyohamba. Uma sekufike yena nabangakuboni bazobona. Jesus, qala ndodana umlindi uJesu ngoba mshaya efika yena, enye izinto azoziveza ngayo ukuthi uJesu ngoba uvuleka kwamehla leli khaya. Ngiyazi uhleli sengazathi izinto ilungile ekhaya lakho kanti izinto zonakele. Namhlanje nangu uJesu. Jesus. Nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu. Uzumlinde ndodana, uzumlinde ngoba mshaya ifika koshintsha isimo somndeni wethu. Mshaya ifika koshintsha isimo esaziwa ngaso. Wabuyela umfana wayohlala ngasemgwaqeni. Awukathi uyibuza ukuthi yini indaba le ndoda, indoda yomgwaqo. Awukathi uyibuza ukuthi yini indaba njalo evuka emgwaqeni. Azikhona ezinye impumputhe bakhona abanye bahlupheka, abanye babeyocela esontweni. Chapter number 3 encwadini kaJohn kwakukhona umuntu ofuhla kodwa ecela esontweni ngoba abangena esontweni benesihe. Yini indaba eyikhethele yena uhlala ngasemgwaqeni ngoba uyazi ukuthi uJesu mhla edlula uzodlula kulomgwaqo.
engizwayo manje nizokuhlephuka izinto ebeyibopha abantu yazizwa ziyahlephuka kwelika moya nokwakuthethwa nakho ukubuya nokwakuthethwa uBen Hadad babuya abafazi siyabuya ingane liyabuya igolide liyabuya isiliva kodwa bakhona abantu namhlanje angazi about you kodwa ngizwa ngathi uzodlula la ngizwa ngathi na inkosi idlula lapha nangehlula lapha nangehlula phambi kwakho hallelujah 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 inkosi ikulandawo kungazathi wayethi avuke aye ngasemgwaqeni afika ahlale uJesu engaqhamuka abuyele ekhaya ayolala ethi indawo yami engasemgwaqeni nakusasa futhi ngizobe ngilapha ngoba uyafuna lento okholwa ube nenkani yangaphakathi ukuthi akwenzekanga namhlanje ngiyabuya kusasa ngiyabuya nangaleli yalanga ngoba ngiyayazi lento ikhona inganiqinisekisani bazalwane ukuthi uJesu lento oyifunayo wena ikhona kuye mthinto oseduzane kwa mtshela ukuthi lento oyidingayo nalento okholwa yiyo ikhona awuyitholanga last month wabuya awuyitholanga last week wabuya awuyitholanga izolo nakho ngiyakubona ukhona namhlanje ngoba yena mayidlula zokwamukela into zakhe khona usho njalo athi ngizokwamukela into zakhe ahlala but in order to close lithi iBhayibheli weza umsindo he heard the noise wathi mayuza umsindo wathi ngowani ke lo msindo ngoba ngihlale ngiyizwa imsindo kodwa ayifana lo msindo lo nguzwa namhlanje na umsindo impendulo yathi uJesu waseNazaretha lithi iBhayibheli bathi bengathi uJesu ngiyacabanga fast wakhumbula ubaba wakhe wathi yazi ubaba wangitshela ukuthi mhla kufika le ndoda uEmmanuel owayekhona nokhona noyoba khona phakade naphakade eqaleni wayulizwi waye kuNkulunkulu ulizwi waye kuNkulunkulu ungitshelile ubaba engasekho ukuthi angabolinda amadlozi akithi angibolinda inkosi yamakhosi uJesu ngoba yena mhla efika kuyovuleka namehlo kuyonqamuka isiqalekiso saleli khaya bathi bengamtshela uJesu wavele wamemeza noma wamemeza ngithanda indlela amemeza ngayo mpostoli ngithanda indlela amemeza wathi Jesu ndodana kaDavide awuke angazi noma ngayizwa ni stadium sonke sisho lamazwi sithi Jesu ndodana kaDavide ihawuke selizwile izulu selifikile
There shall be a restoration. Come on, come on. Jesu, ndodana kaDavide, ihawuke. Lawo mazwi aphethe izinto ezibalulekile. Umethi Jesu uthi uthi msindisi. Mayethi ndodana kaDavide uthi ubukhosi bonke bungobakho. Umethi awukele uthi ngenzele nalokho okungangifanelanga. Ngoba into azoyenza manje uzoyenza noma isingayifanele. Awufanelwa kodwa yena will do it anyway. He's going to do it anyhow. Uyezwakala somandla. Uyezwakala udlula ngakithi. Uyezwakala ukhona namhlanje. And then iBhayibheli bese lithi wamemeza kwathi abaseduzane kwakhe bathi shut up. uJesu akafuni into efana nawe. Kukhona abantu abayitype kaJesu kodwa hayi wena. Lithi iBhayibheli bathi mabethi akathule he shouted. Ningixolele makukhona abantu abatshela ukuthi we need to be quiet. Ngenxa yokuthi ukuba quiet kwethu kwenze saba kulezi zimo esikuzo zangashintsha. Kodwa namhlanje we are going to shout. Shout. Shout, shout. Shout, shout. Shout. Can the stadium shout? Istadium singamemeza namhlanje. Sithi Jesu, ndodana kaDavide, ihawukele. Izulu libheke emhlabeni manje. This program yasezulwini imile ngenxa yeprogram eyenzeka kule stadium. Jesu, ndodana kaDavide, ihawukele. Jesu, shadada baba baba shaya. Jesu, ndodana kaDavide, ihawukele. Wamemeza bemthulisa. Izwi lakhe lozwakala belicindezela. Ngoba khona izimo eyicindezela izwi. Kodwa namhlanje memeza udlule izinto ezicindezelayo.
yena engaboni. Ngoba abantu abanakho abafuni nawe ube nakho. Memeza abanakho ivoice yakhe izibe phezu kwabantu abanakho. iBhayibheli wamemeza yadlula ivoice yakhe, yadlula ama-haters, yadlula izitha, yadlula abakakathule. Waze wamuza uJesu, wathi mayemuza uJesu kwasho ukuthi uzwiwe ngomkhulu, uzwiwe ngomkhulu. Angifune ngathi ngimtshele lo mkhulu ke lo mkhulu lo esimemezayo, mkhulu mkhulu lona esimemezayo. Izwi likaNkulunkulu lithi waza weza uJesu, wathi mayeza uJesu wema, stood still. Kwaphazamiseka iprogram kaJesu ngenxa yomuntu onesipili. Wama uJesu wathi mbizele. iBhayibheli babona abantu ababevimba sonke isikhathi, yibo bona laba abantu abajika njengebhayisekile kade bethi thula kodwa manje sebethi besibili. Uyabiza yibisibindi, uyabiza. But linki iBhayibheli wathi engezwa nazi izinto ezingishadayo wena baba, akabona indlela, akayiboni, akazi la kunomgodi khona, akazi la kunemgozi khona. Kodwa linki iBhayibheli wathi engezwa ukuthi uJesu uyimbiza. Linki iBhayibheli he rose. What's that number one? Come on, wavele waphakama. Glory to Jesus. Ngifuna ukuthi it's a season of rising. Noma ngabe izingakanani izinto ezimelene nawe, kodwa this is the season. Isikhathi sokuphakama, isikhathi sokuphakama, isikhathi sokuphakama. Sasicabanga ukuthi makufika ipolitiki sizosizakala, kodwa engathi sikwila kakhulu nayo. Sekuyisikhathi sokuphakama noJesu. He rose. But number two, linki iBhayibheli wakhipha ingubo yakhe wayilahla le. Kuthiwa-ke ma ufunda uIsrael, ngiyavala Bishop, ngiyavala. Kuthi uma ufunda uIsrael ngenxa ukuthi igrant yayingekho, alekho umuntu oyehola igrant, kwafanele umuntu ozalwe ngaboni aye kumpriest afike amhlole ukuthi akaboni ngempela naye, abesethungelwa ingubo okuyiyona esho ukuthi uhloliwe, watholakala efanele ukucela. Kodwa wathi mayeza ukuthi uJesu uyambiza, sengazathi wayibamba le ndwangu, wathi ngiyabonga, zonke insuku bengilala ngidlile ngenxa yakho, bengiphiwa bengaphi mina kodwa bepha le ndwangu. Wathi kodwa namhlanje aseke isidingo sakho, because here comes the provider, here comes the healer, here comes. Okwasukushintsha izimo, bengiphiwa imali kodwa awushintshanga isimo sami. Here comes. Linki iBhayibheli waqhuma okwesikhathi, waqhuma ethi makunengozi angivele ngingene engozini, kodwa ngidingeka ngiyikuye, ngidingeka ngiphambi kwakhe. Angendaba nengozi ke
baningi abantu abaseyimeni kodwa badinga ezinye izinto kunokushintsha kwezimo zabo. Kwabanena lutho kodwa ungahlali lokho kondliwa because umondli onikeze nalabo abakondlayo usenakho nokwabo. Umebuza ukuthi sifuna ukwenzelela uthi Nkosi akasho ukuthi ngifuna manje uthi that I might receive my sight. Kusho ukuthi uyakubona ukubona kwakhe ukuthi kukhona kodwa inkinga yakhe ukuyamkela lento. But I don't doubt ukuthi amehlo amabona kwelikamoya. Don't doubt, angabazi ukuthi ngimillionaire wale mimoya, angabazi ukuthi ngingumnqobi wale moya, angabazi ukuthi nginakho ngiyaphila wale moya. Angabazi le inkinga yami sekwamukele. Sekwamukele ikhona la iyo lento eyenza ngizohlala eduzane kwalomgwaqo zonke insuku ngoba kwelikamoya ngiyazibona kodwa kulelele ngihamba angibona. Let me switch it off like this. Lithi iBhayibheli wathi because that I might receive my sight. Wathi uJesu hamba ukukholwa kwakho. Amekama into yokwamukela into wazi ukuthi khona ukuhluleka ukuyamukela. You need faith. And close it like this. Yabona ukuthi lesiqalekiso songaboni indiya igijima egazini labo bonke. It was not only ungaboni but it was a curse. It was a curse. Kwakusiqalekiso. Wathi Nkosi kuba ngireceive kanti uzothi umamukela ukubona lendigijima egazini labo idlulele to potential children, idlulele kukho konke washintsha umndeni wempumputhe restoration waba umndeni wababona. Angazi noma ngayimemezela le bazalwane ngoba kwesinye isikhathi ngumemezela izinto kubantu bezingane ukuthi can you believe for your family. Ungakwazi ukukholelwa nomndeni wakini. Uyazi ukukholwa noma bengakuphatha kabi ekhaya noma bengakhuluma kabi bethi washiya umsamo noma bengasho yonke into abayithandayo kodwa lento yakho bayayibona futhi bathembe yona. Sonke ngizwe moyeni wami uNkulunkulu ethi into zakho esikhona namhlanje. Uthi ngithi umemeze kahle, uthi ngithi usendaweni right,
ngifuna sonke sithandaze namhlanje. Uyazi ngifuna senze into engathi oyibuka eceleni ngathi ayinayo ingqondo. Because ngifuna si-acte nangezandla zethu silande into zethu namhlanje. Ngoba yilanga lokwamukela leli ngiyalizwa. Ngifuna masithandaza namhlanje silande into zethu. Ulanda impumelelo yakho, ulanda ukuphila kwakho, ulanda nje impumelelo yefamily yakho. Ngifuna masithandaza namhlanje uyathe nangesandla isignal leyo yokuthi namhlanje impilo yakhe iyashintsha. Ngenzela noma usathane ngamazathini usalate ngoba uJesu ukhona stadium akakwazi ukudlula ashiye nesimo. Uphathamayo ufakazi ukuthi kwadlula uJesu kanye impilo yakhe yashintsha. Namhlanje kukhona into enkulunkulu kunaseyenza abasikhulumela ngosithandaza wabantwele. Come on, let's all open our mouth and pray. Sokathi kanti uma uthandaza uyilande ulande impumelelo yefamily yakho. Singakabeki izandla phansi kwakho ngifuna ulande impumelelo yomndeni wakho. Namhlanje kushintsha iqala lisengana. Namhlanje kushintsha umlando. The history of your family is changing. The history of your life is changing. Ufikile uJesu. Shalabona lemosa. Amasabo shalababa sike. Bizomanda khona stadium sonke. Bizomanda naJesu. Yashini lazabantu. Come on. Bizigama naJesu. Kunamandla kijina stadium. Robo shate mese. Ikatala moshate. Rakabo sate. Natoga basoro natoga. Natoga. Yasa diantega. Bibi bishate me. Kuna mama sana mese. Uyatsaka phezulu laphaya. Nalaphaya. Kuna makona. Amanda kijina stadium sonke. Uramasaka. Bibi shana phezulu. Uramama latindo sekwelanda. Silanda ngegama likaJesu. Landa umsando wakho, landa abantwana bakho, landa umsebenzi wakho. Come on, church, everybody is praying. Unamasate. Urakane unamasia.
nakushintsha, nakujasaphilisa, nakujasakhulula, nakujasashisa impilo yakho. Ilabasinaya, Komasia. He's changing lives. He's changing. No. Ikotoba baneski labos. Shalalabos, salalale. Ukopraneri kosane. Irabasana lamosa. Revival. Ulomosikanta. Restoration. Shamo indosako. You will never die poor. You will never die sick. You'll come a form. But I don't believe in the words of Tandazana. But you, please, and give. Come and give. La satu atuweshela pubuthandaza ukuthi isimo sami sishintshile. Sathi ngatuweshela pubuthandaza ukuthi isimo uNkulunkulu akubusi. Come on, let's all come and give. Come and give. Come and give. Wozuthandaza, wozuthandaza. Ngoba into sakho siyabuya. Wozuthandaza. Wozuthandaza. Give. Bring that young girl. Bring her here. So that I do the one. Come and give. Come and give. Something great is happening. Come and give, Jesus. Come and give. Come and give. What's the last of it is one? Jesus. Come and give. Come and give. Come and give. Come here, brother. Come here, Jesus. Come and give. Come and give. Everybody got on. Come and give. Jesus. Jesus, come and give. Come and give. Come and give. Come here. Jesus, come and give. Yes, come and give. Come and give. I'll put this money.
uqalekiso makwafika ukhona lomndeni liyashintsha. Come and give, come and give, come and give, come and give, yo. Come and give. Can I get one man of God this side? One man of God this side. Come and give. Come and give. Abafana baplantele le nkonzo. Bethi next year uzofaka umnikelo wami. Ngeke into ephethe ivusele ngaka. Kungenzeki lutho. Come and give. Come and give. Kulomnikelo wakho uJesu uyayishintsha isimo sakho. Ngeke ufuhlupheke, ngeke ufungakholwa. Ngeke abantwana bakho bafa bengasindisiwe. Njengoba manje uzola ngasindiso yabantwana bakho, subeka nakulomnikelo ngala. Ulanda ngisindiso yomndeni wakho. Ngeke usathana ntshontshe into zakho kuthuleke. Jesu ufikile uyahawuka namhlanje. Uzothela ifavor. Uzohlala nomusa kaNkulunkulu ongazibeki.